Always remember to wash your hands regularly with soap and water for at least 20 seconds. Remember to wipe surfaces often. Only leave home if you are healthy. And wear a fabric mask in public, covering your mouth and nose. Don't touch your eyes, mouth or nose with unwashed hands. And cough or sneeze into your elbow or use a tissue. Keep a distance of 1.5 meters between you and other people. Let's all work together to stay safe. uHeimwee ingoma ebhalwe nguStephanus Leroux Marais, wazalwa endaweni yaseBloemfontein ngonyaka ka-1896. Waphothula izifundo zakhe zomculo ekolishi lomculo eKapa ngaphambi kokuba ayogogota eRoyal College of Music eLondon. Inkondlo yona ibhalwe nguJan van Bruggen. Kulabo bafundi abangayizwa iAfrikaans, uHeimwee ingoma ikhuluma ngokulangazelela. Lo muntu oyiculayo ulangazelela ukubuyela inkululekweni etholakala uma useduze nendalo, emadlelweni kanye nasezintabeni lapho uphefumula umoya ohlanzekile uphinde uze ukushisa kwelanga emzimbeni wakho. uStephanus Leroux Marais ubengumuntu othanda indalo, aphinde futhi abe ngumdwebi wamadlelo namasimo, lokho ukukhombisa ukuthanda imvelo. Uma uyilalelisisa kahle ingoma, uyezwa izigaba ezihlukene ezinemizwa engafani. Ake siyihlaziye ingoma kancane. Uma iqala ingoma ithi, "My hart verlang na die stilte." Lapho kukhulunywa ngokulangazelela noma ukufisa indawo enekuthula engasemaphandleni. Ngakho-ke, le ndawo kumele iculwe ngokuthula, ingabi namsindo futhi ibe nokuxhumana kwamagama namanoti. Lokho kubaluleke kakhulu. Ulegato. Lokhu kuchaza ukuthi akuxhumane, kunganqamuki, kube ngumusho owodwa njengoba usuke ukhuluma. Kulo musho othi ekesmoeg, ochaza ukuthi ngikhathele. Ukhiye wengoma uye endaweni ekhombisa ubuhlungu nokungajabuli. Ekesmoeg vir die rustelose lewe. Le ndawo ikhombisa imizwa enamandla. Umculi ukhathele impilo yasedolobheni yokungatholi ukuphumula. Ngakho-ke, oculayo ngakhombisa imizwa yakhe mayelana nalokho akuzwayo ngendlela abiza ngayo amagama. Ek sien weer die son. Lapha ingoma iyashintsha ikhanye ibe nokujabula. Lapha sibuyela endaweni ejabulile, umculi unethemba elihle. And my heart scared fall. Ucula le ndawo ngomsindo omncane ukubonisa ukuthi ukhathazekile futhi ingoma ishona phansi. Uphinde unyuse umsindo kancane kancane aze afike esigabeni sokugcina. Ukwenzela labo bafundi abangalikhulumi ulimi lwesiBhunu, kunezinhlamvu okumele uqaphele uma uzibiza. Olwimini lwesiBhunu kubalulekile ukubiza lezi zinhlamvu u-g abe ngu-h kanye u-r abe ngu-r ngendlela. Unkamisa u-e ekugcineni kwamagama afana naleli ustilte, lo nkamisa umbiza azwakale. Uweewinde, staatsgeluide, rustelose, amagama anonkamisi ababili emsindweni owodwa. Kule ndawo-ke, sihlala isikhathi eside unkamisa wokuqala, owesibili wona siwubiza ekugcineni. Okokugcina, kunamagama angabhalwanga ngendlela emaculeni esinawo okumele siwalungise njengalawa alandelayo. Kuba number 3, igama okuyilo ngustilte, hayi ustile njengokusho kweculo. Kuba number 4, igama okuyilo nguweewinde, hayi uwilwinde. Kuba number 6, igama ngustaatsgeluide, hayi ustade. Kuba number 12, lapha amanoti abhaliwe ngo-B flat abathathu, kanti kumele kube ngu-C flat, i-crochet rest, kuphinde kube omunye o-B flat. Kuba 37, igama ekuyilo ngusuur, hayi use. Kuba 40, inoti ngalinye kumele libhalwe uphawu olukhombisa ukubanjwa kwesivinini.